Badabami, izinto ayihambi kahle la ekhaya. Ayi kahle nje mama. La ekhaya phela sinako konke. Futhi ngijahe konje ukuyiqeda imithetho yesikole. Khona soqhuba kahle vele ubaba nomsebenzi. Uzoleka lo. Okay. Hi family. Manje babe sohlala kanje. Angizwanga. Uthini? Kahleni. Kahleni. Cindy. Wena nengane. Sukela namhlanje ngizohamba. Lalela baba. Angiyindaba. Umuzi wami. Ushadile mina la ekhaya. Ungahambe ngilandela wonke amalabatheka lawo. I'm stressed. Uma ucabanga i-boyfriend yakho le ngiyishintshele ngathi njengoba ukwazi ukushintshela umndeni wakho. Wena ntombazane yami. Unomama ohlakaniphile. Futhi thina nje uthi boyfriend yakho. Ubaba wakho uyazi. Yebo, uma sesekuba eKapa yena. Hayi bo, obanja. Wenze njani nemthwalo ebusuku? Ujobe usixoshile manje ingane. Ufike nentombi. Akukho nkosikazi lo ongavela atheleke ebusuku nje ngaphandle kwencazelo. Awusho, nishade umshado kanjani vele? Umshado wethu umshado ohlanganisa amafa. Kusiza kuphi ukushada umshado ohlanganisa amafa nomuntu osebenzayo wena ungasebenzi? Kulungile. Namanje angaliboni iqiniso mihle ngakho. Sike sidingide iy'ndaba zamalobolo. Ziyawushaya phela ngonyaka ozayo, ukhumbule. Awu, kodwa sithando sami sijahephi? Ungathi ngempela kungase kuye ubaba eKapa azoxolisa. Ungaqalisi tu. UJobe ungikhiphile ekhaya nezingane. Kanti izingane kumele ziye esikoleni. Hawu mkhwenyana. Ninjani mkhwekazi wami? Hawu siyaphila njani nina? Siyaphila mkhwekazi. Hawu umuntu engikade ngamgcina. Cha mkhwekazi wami la ngilahlekelwe. Lahlekelwe. Ngilahlekelwe ingane mkhwekazi. Indoda eqotho ayilahli ingane zayo mntanami. Bambe lapho-ke bhuti. Umuzi lo. Ikhaya. Ikhaya liyabikwa. Isithembu siyacelwa. Akuyena umfazi loyana. Uma wakho sahambile sosalela sobabili nje.